I'm very sweet. I am a trip. Ivela kumoba. Man, yabuya ke nto yami scam abantu ngamafoni. Abantu sazoba scam ngamafoni. Sazongazi kahle mina. Buka nje. Seloba nje amafoni. Singabuze WhatsApp. Sure. Ya, bethi ngakho ngikufonela futhi la ngecall futhi ngoba nginalo data la WhatsApp futhi mangibheka manje idata nginalo futhi la WhatsApp. Ayisho ngimnandi futhi Siphiwe. Lalela ke futhi ngifuna udinga usizo lakho la. Sure. Ngifuna ngitholela abantu futhi abadinga amafoni futhi ama second hand. Nginawo la futhi maningi khona ngisho sendlini. Oh, uzozama ungitholela. All right, Siphiwe futhi ayikho inkinga. Ngimnandi futhi ngimnandi. Futhi mangithola isikhathi ngizoqalaza ngalapho. Ngitholelela abantu. Sure. Ngafika izinto ngunandamize ngayiqonde endlizeni yami. Kodwa yini angolwa. Angilethele izinto ezingaka. Kodwa yazi bafunda hlelwe ikhadi lapha endlini. Uma khona imali angifakele yona la khadi. Sengithi ngiyavukizela ekuseni ngisekho lo khadi. Ngathatha uba imali yakho bafu. Angazi ngoba phela yaqala ukwenzeka lento lapha endlini. Yabo kodwa leyithathile mela jazz ujoyela la. Ethathele bafu imali kanje. Lokuyimali ngathi bafona. Le offer ngifakele 2500 uthi nje shopping yabo. Manje bengithi ngiyavuka ekuseni ngithi ngiyalibheka la hlala khona lisekho leli khadi kanjani. Bafu. Yabo kodwa la ngimthola khona. Ngenza sure ukuthi uyafa. Ngikhathalele kutheni ngisho noma ngabe ithuba. Asombamba bafu. Wena ehlisa umoya sombamba kule. Azini uthi ngiyobamba i-drink next time ngibuya manje. Hayi bambe bafu ngicela kanje. Shoba. Ikhokhi. Location semanzini kuba manzi phansi mangena idolphini buke drip yamdala ikonti yogisi ngivuma ngqokinqabulela kwiMercedes. Yabo labafana bensana ngesibaqanile simosibusiso sebenokujwayela kahle. Phezula lapha esimdlalo uThobiseni. Yazi bese ngisawuthenga ikhokhi le store. Hawu ngahambe sengikhokha ubuye siphuze dot. Awungayilethi imali nje ngithenga. Hayi uma ungathandi mfethu yeka. All right. Mfethu awuzadlala uThobiseni dog. Woza mfethu hlala phansi. Sure mfethu. Ngihamba ngesilwane vele ngighosti bangibiza ngomdeath. Ntombi yami imnyama, imoto yami imnyama, yonke into imnyama nekhala seback. Thatha ifoni yami ubheka ikholo, ufica imbisikho ye-office la-7. Fike angihola bangizwa ngendaba. Thola ama-bouncer bakhona ukungivesa. Mfethu sengi-right manje. Mfethu uyahamba mfethu. Sure uqhubeka nendlela. Hawu uhambe kahle kodwa ubuye nale drink phela. Kodwa makwenzeka. Okay. Diamond opasted itrip yami shiyumsela 100k mankokhintela bank account yami nginsela ntombi yami ayisentela yazi ngilahlekela u10 la imali yami isaphelele. Kanti yini bese nalokho namabhadi kuyahleza imali ngiyandini inkinga yakho. Hayi wena futhi imali ayithandi. Lo 10 rand lo bathi ukhona la ephaketheni. Ngaphethe kanti yini uhlezi ulahlekelwa imali futhi uyabona ukuthi vele imali ayikuthandi. Ayikuthandi bafu imali.
Hayi baba. Akukho mhlawumbe la udlule khona ngaphazamiseka wahlala phansi mhlawumbe uthi uxoxa nomuntu mhlawumbe uqathake. Ngeke ngahlala kancane futhi lapha ngadlala amakhadi sinomenzi. Ubheka khona ukuthi ndani la uhleli khona nomenzi phela mfethu. Ya, qinisekile ukuthi ngiyobheka khona. Wena unako ngaba fana ngwazi nje. Menzi awusekho. Thathile lo mshitelo 10 rand. Hayi uthathile. Wena mfana ngiyakwazi wena. Akuwena lo mfana lo otshontsha impahla. Hayi bo manje mawubona mina wona ngifanele ukuthi ngithethe impahla mina mfethu hayi ukahle baba. Ngibona into. Kodwa nikhuluma kanjani nakhuluma nomuntu? Hayi sinasithunzile manje. Ntwana, Sure. wena leli sela lempahla ngiyakwazi wena lo. Hayi angifanisa futhi ayalimi. Hayi thola wrong ungaqhubeka mhlawumbe ngamthola ngokuthenjela impahla. Wena mfana uyangeyisa wena kasi ngesilima mina. Hayi kazi ungishayisa ngomoya ngisabhizi. Hayi wena man. Ngibonile nalomngane wakho omude. Bekuyinini izolo benila? Ngiyazi ukuthi nina kodwa yazini ke mfana ngoba vele sengiyazi phela ukuthi nina phela uthi ukhathi phela sisihlukanisela nawe uyazi mngane nami. Hawu. Yazini ngoba ngathi awufuni. Ngithengele iqupha lapha esitolo ngiyazi lu 7 rand ushintsha ubuye. Ah letha ngithana ngiyokuthengela la chips adwafuna ufuna nhloboni manje? Hayi ukhuluma ngani manje ubogcina ithene ngikuthengela nje iqupha ngemali yakho. Hayibo menzi 10 rand wami nje lona. Hayibo mfethu uthathela imali yami. Mfethu shaya yini? Hayibo menzi. Hayibo uthathela imali yami mfethu. Usenza ngiphuza namanzi awufuni ukuya nedrink kanti inkinga. Ayibothando baba uyakanga ukuthi ufuna ifoni yakho back. Hayi baba ungazongisabisa. Akuleka baba noma ungashayisa we. Awangithusi. Yazi ba uthatha imali yami. Ubani? Menzi. Umenzi uzamkhahlela emsabe la mjida mina. Zamkhahlela. Emsabe mina ngitshela nje. Sambe. Ukubona ngawe. Tshela ngomenzi. Kososhuna izinja ibhanqa mawe kososhuna intombi simnamathe